Wow, bashana. Kushubile obashana. Cha obashana angeneme neze obashana. Kuphume esandleni obashana angeneme ngabalandeli bakaMaskandi obashana. Indlela abalandeli bakaMaskandi obashana abayiphethe ngakhona angeneme neze obashana kuphumile esandleni obashana. Nina abalandeli bakaMaskandi anisayiphathisi manje okwabantu abathokozela umculo nabaseka umculo. Seliphenduka nje inkinga yabantu phela nina anikho enjabulweni nisempini phela nina ni ready ukumosha nimoshe niyalwa niyakwebhana ubi futhi kuyakude mawuthi uyabheka obashana uma thami ngilinde elama likaze labuya lilambatha obashana kunomculi obashana osazoboshwa la noma ngeke ngithi kunabaculi laba sazoboshwa obashana ngendlela yokuyiphatha kwabalandeli. Nangu ngizwe umfoka Mchunu akaboshwelanga ukutapa ngesikhathi kutatshwa kepha waboshelwa ukuba ngumgqugquzeli. Ogada obashana indlela abalandeli bakaMaskandi sebeyiphethe ngakhona uzoboshwa kune-artist ezogcina iboshiwe. Noma ngeke ngithi nje kunama-artist azogcina eboshiwe ngendlela nje abalandeli abayiphethe ngakhona. Niyaphoxa bashana ngoba nalendlela esikhuliswe ngayo sabantu asikhuliswanga ukuthi sifake isikwebhane ikakhulukazi sobanga izimo ezifana lezi. Umbango kaMaskandi kufanele ube phakathi kwabaculi nakhona beqhudelana estage. Lento niyenza yamukelekile akukho ukubambisana ezweni obashana esazosho lonto obashana lo ciao plarum tukas